Ababukeli banendlela ezahlukene zokuchitha amaholide kaKhisimusi. Mina amaholide sizowachitha nje ukusebenza. Thina sasebenza nje waya amaholide la esidinga kakhulu emsebenzini ngoba sibheke umnotho wezwe. Kwewayi mina ngizabe ndihlelele nje nosapho. Njengomuntu ke ixesha elininzi ongabikho ekhayeni. Uba ndihleli nalo nje. Ngoba nibane niphuma ke ngelo xesha. Thina amaholide wethu siwaspendela la kwaShopo Phongolo sihleli nomndeni. Ngizowadla nomndeni wami amaholide sihleli ndawonye sidla into ezimnandi. Kube ngushiyeke ngoba ngizobe ngenze umcimbi omkhulu. Mina kumanje amabombo ngiwabhekise enquthu kwelakithi umthwalo usobhokweni nje kumanje. La ngiyochitha khona amaholide nanansi indodana yami ngihamba nayo impela. Mina wami amaholide kaKhisimusi ngizowachitha nomndeni wami kwelakithi ekhaya eMnambithe eTholeni.